Ngikubingelele bafowethu, ngiphinde ngikwamukele kule channel. Ngicela ukuthi ngingamoshi isikhathi eside kakhulu. Umenzi laphaya usengene engozini yemoto ehamba nge-Quantum ney'nsizwa asebenza nazo. Umenzi angeke esaphumelela emcimbini abeqashwe kuwona. Imenenja kamenzi-ke leyo ibibikela iBhanyazile TV kulandela ingozi eyenzekile kumenzi. Umenzi-ke uhamba nge-Quantum nje, iFortuna ebesanda kulithenga nje umenzi. Lalimala laphaya kwidandi July, belisayolungiswa-ke laphaya ka-Toyota. Ubeqashe i-Quantum ukuthi alibele ehamba iy'ndawo. Kahle lona-ke lelo Quantum eligcine selibe isengozini. Umenzi-ke uqinisekisile ukuthi cha, lokhu kuyiqiniso kodwa akukubi kangakho, uzobuyela emsebenzini maduze. Bafowethu, uma usemusha la, ngisacela ukuthi usubscribe ebese ushera le video le. Ngicela ukuthi sihlangane nakuma-comment. Ngicela ukuthi simbeke emthandazweni bafowethu umenzi kulesikhathi esinzima abhekene naso. Bafowethu, asike sizame ukuthi sichaze lokhu. Umenzi useke waba kabili engozini yemoto onyakeni owodwa. Yabona, ngicabanga ukuthi enyangeni ey'ntathu ey'dlule ubeke engozini yemoto futhi. So lokhu kuwokunye kwezinto ekufanele sizibheke, sibuye simkhulekise bafowethu kakhulu kuzona. Esehlelwe yishwa nje nefu elimnyama bafowethu. Le nto akusiyo into esingayithatha kancane, mhlawumbe siyibuke sakuyiziba. Onyakeni ukuthi ubandakanyeke engozini yemoto kabili uphume ungenamiyocu, kodwa shuthi uNkulunkulu uyaphila, ukhona futhi usangakuye. Bafowethu, sicela ukuthi simthandazise nje, simkhulekise ngandlela zonke, sibonge uNkulunkulu ngokuthi asigcinele futhi asindise iqhawe lethu. Nakuba iy'moto zibe nenkinga etheni kodwa engatheni futhi kangako kakhulu, kodwa amaqhawe ethu awathintekanga bafowethu. Mkhulu uNkulunkulu. Ngicela ukuthi-ke ni-subscribe bese niya-like futhi ni-comment. Ngiyabonga.